we enjoy each other, but there are times where we don't get along. Is it I don't because- know why we don't get along sometimes. Okay. Are you cheating? Me, Mm. you know, every man cheats. You know, Every angeke man ngize ngihambe ngiyojima Vision Mobile ngikhiphe imali yami yonke. Ngiyojima ngomshini oyi1. Ngizoba fit kuphi? Kumele ngithi ngisebenzise imishini yonke Vision Mobile ngoba ngikhiphe imali yami. I don't understand. Lapho ke hayi kumele ngishite phela. Melo cheater. Eh, Why? indoda mina. Okay. So mau cheater. Intombi yakho yavumela ukuthi cheat. Ayi ngithi amasimba ngabuyele endulo. Okay. So if wena uvume ukuthi intombi yakho ya cheater, manje wena ya cheater. So ucabanga ukuthi intombi the same way wena intombi yakho ingakuthola ukuthi uya cheater, yena uzohlula yini ukwenza the same thing? Hayi phela isithanda sami lesiphela. Ngiyasiyazi naso ukuthi hayi mina ngumathambisa inhliziyo. But the same thing you're doing, Lena, she can do it. Mina ngithi uzolimala. Uzolimala kanjani? Uzomshaya? Hayi, angishaya amantombazane. Wena uzolimala kanjani? Ngiyomubhebha. Ngiyomubhebhisisa. Ngithi uzongibiza ngombhebheni kusini masuka. But what if uzo-enjoya then kuyafana? Ngizombhebhela ukuthi angasa enjoy. Abo athole tranquility lapho. Aye, that's toxic phela. Hayi phela intombi phela uyazi ukuthi thanjiswa lapha ya emagiyeni ayithi. Okay, cool. Let's get into it. So ithabi yakho umuntu enjani? Saphama. Funa uthikena ohlaniphile ne? Smart muhle. No, like wena, like besides like ithabi yakho ufuna umuntu oslender, umuntu ochabi, umuntu opakile or umuntu ongapakanga. Mina ngishaya ngigibela islender kuba ngathi manje ngishaya iplanka. Ko ubele mkancane. Ikhale eplankeni phela. Ngathi table soccer. Ugcineni ngubona umuntu wakho. Izolo ngimfonela ngizange ngimbone ne. Angazi ukuthi uthe beyangekho kubo, angazi beya kuphi. So wena ugcineni umbona? Ugcine Friday. Okay. And igama lakho umuntu wakho ubona? Zelda. Bafika ina phone yakho. Izinamba zayo. Kama phone yakho.